uyapha ekuseni inkamba sisi. Uyapha ekuseni. Nokhulu kusona. Nathi indaba zakho umshado wakho. Nathi indaba zakho umshado wakho. Nathi indaba zakho umshado wakho. Ave thanda ukukhuluma noSiphequ. Abega tissue oil. Tissue oil. Uyabo wena ngicela ngawo angiqedile ngawo indaba uphumelela Ingi pup. Ingi dramatic. Ufona manje namfona bekusanga. kuyoba ngani isikopasi Ike ngithanda ukunaka indaba zami, nalindaba zakho siphasi. Ungasazana umqondo ukheke ngizokheka unangahle ngithi nje ngizokwe. Hawu. Ukuba nemoto nje la enyeni ngoba. yangasuba ngabulela umadondo ngabulela umadlala ngabulela umhofi ngambulala umhofi ngesami isandla ngambulala ngikhanya ngalokho nangithokoza njalo ungiqaphele ungijokise ngiyabulala ke Yeko sungiphe lutho, lulishafi. Lutho. Swabafenza. umqonde mide Mphasi. umqonde phasile Mphasekazi. ngabe likhulu Masiphoso. Masiphoso. Phoso ndini. Vondo. Singazenkawu. Ngukumbani. sishopa sikabhoyoyo shopa sikabhoyoyo sihlathi zakhe Sungazungithiwa ngobhoyoyo ingane yami ubhoyoyo. Ukuthi ngumambunani. Ukuthi nesiyasa ngathi igwinya nyami sakangabhoya nathi. Yazi uhayeli sukuvika nomthozi igwinya. Mama bakhuluma ngami. Ngiyeza bhoyoyo. Noma ungawa vele nawufi umazivuka sambini noma ungawa lu. Ngiyeza bhoyoyo.